Ngibhalele kulolu hlelo ngesizathu sokuthi ngithole ngonyaka odlule ukuthi isibongo esasekhaya akusona isibongo engazalwa naso. Uma wangipha leso sibongo. Manje sengithi ekutholeni kwami ngonyaka odlule ngathola ngizwa ngomzali ukuthi uma wafika nami kulesi sibongo. Sanibonani-ke babukeli emakhaya, welcome to iJoka TV phansi kohlelo lethu iyangihlula lento. Namhlanje-ke sambelwe uma wethu obesibhalele phansi kodaba lakhe engizocela ukuthi simlalele, simnikeze indlebe, siluze udaba lakhe ukuthi ngabe uzocela ukuthi simsize ngani-ke la ekhaya ngaphansi kweJoka TV. Ebese ngiyacela futhi babukele emakhaya ukuthi kukho konke uma udaba lakhe azolusho bengicela simuphe indlebe simlalele ebese siyasilekelela-ke sikwazi ukuthi simsize phansi kodaba lakhe. Siyabona. Sawubona mama, njani? Ngiyaphila njani sis? Siyaphila nathi. Siyakwamukela la ekhaya iJoka TV. Yebo, ngabe right? Hayi ngi-right. Yebo. Bengicela-ke mama ukuthi uchazele ababukele emakhaya ukuthi ngabe ubani wakabani uqhamuka kephi. Ngiyabingelela ababukeli. Igama lami nguSibongile ngwakaKheswa ngaganela kaMkwena. Ngibhalele kulolu hlelo ngesizathu sokuthi ngithole ngonyaka odlule ukuthi isibongo esasekhaya akusona isibongo engazalwa naso. Uma wangipha leso sibongo. Manje sengithi ekutholeni kwami ngonyaka odlule ngathola ngizwa ngomzali ukuthi uma wafika nami kulesi sibongo. Uma ngabe efika nami kwahamba ngathi-ke ngonyaka odlule ngalo nyaka ngase ngibuza umama ngathi mama kuyiqiniso yini? Waseyangichazela umama ukuthi ngempela iqiniso uzalwa kaGumede. Hawu ma wabeka kanjalo kuma. So ngase ngisake ngibhalele lolu hlelo ngabeka kudaba lami. So yonke leminyaka ukhule wazi ukuthi wakaMkwena? NgwakaKheswa. Yonke leminyaka ngikhule ngazi ukuthi ngwakaKheswa. Nginabantwana, umntwana wami usekhulile ngokwanele uKheswa. Abazukulu uKheswa. Noma ngishada ngaphuma uKheswa. So-ke izinto ayihambi kahle empilweni nje. Ungahambi kahle kwazo manje ngithi okungcono ngiwuthole umndeni wami. Noma ngasamtholanga ubaba wami kodwa ngithole umndeni wami. Mhlambe kukhona okuyokwenzeka ukuthi kulungiswe la konakala khona. Ngenzeka mhlawumbe angazi. Kodwa ngiyafisa kahle ngifisa ukuthola umndeni wami. So uma ekuchazeleni ngasikhathi usumbuza ekuchazela ngaludaba ukuthi owakaGumede. Ngabe wachaza ukuthi ubaba ube ubani, ubehlala? Wachaza ukuthi ubaba uPick Up Gumede babehlala eThenin 3. Kodwa sebasuka eThenin 3 sebesema kuphi le ndawo sekekhohliwe kodwa nje ngakandengezi. Ngakandengezi. Azange achaza ukuthi mhlambe babona naphi, mhlambe wamgcina babehlala khona nana sasihlala eThenin 3 nathi. Ngabe ubaGumede wayenalo ulwazi ngawe ukuthi mhlambe mhlambe wamitha wamtshela ubaba uGumede? Ungathi wayenalo ulwazi. Angizange ngibuzeke kakhulu ukuthi baze bahlukane nje kwenzeka kanjani. Kodwa ubenalo ulwazi ukuthi ubenalo ulwazi, wayenalo ulwazi. Ngoba uma wakhona omamkhungu wabuza ukuthi usekhule kangakanani manje. Ngabe usengakanani manje. So mhlambe awukho umlando athi mekuchazelwa othinta ukuthi mhlambe ngabe ekhaya kubo kababa uyazi ukuthi ingakephi. Mhlambe ihlobo zikhona ihlobo mhlambe zakubo kababa
Angibangisabuza-ke nami nguwumuntu one-stroke. Angibangisabuza-ke nami ukuthi angibangisabuza. Igama lababo ba? U-Pick Up Gumede wayeyiphoyisa. Washo njalo, usho njalo. Ubesebenzela kusiphi isiteshi? Nayo-ke inkinga-ke angimbuzanga ngisuma naye wayengayena umuntu wala wayefika ephuma eLesotho engazazi izinto zala. Siyabonga mawami ukuthi usibhalele ohlelweni lakhaya. Sinethemba lokuthi ababukeli bazosilekelela emakhaya sikwazi ukuthi simthole ubaba uGumede bamuvela ematsetseni. uGumede uma wakhe uMamkhungo. Siyathemba ukuthi mhlawumbe ababukeli emakhaya bazozwa mhlawumbe basinike umkhondo wokuthi ngabe singamthola kanjani naye ubaba Gumede la khona. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe makwenzeke ebona uhlelo noma ihlobo noma ama-colleagues mhlawumbe bangasithatha basinikeze umkhondo sokuthi sikwazi ukuthi simthole ubaba Gumede. Siyathemba ukuthi uzovela, siyathemba ukuthi ababukeli bazosilekelela emakhaya kwazi ukuthi avele ukwazi nawe ukuthi uthole i-closure ulungise iy'nkinga zakho. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe igxathu lokuya phambili usibhalele ekufuneni ubaba. Siyathembisa ukuthi sizokulekelela sokusiza. Ngiyabonga kakhulu. Okay mawami, manje akukho ngisho isithombe nje mhlawumbe singamcinga ngaso? Cha, anginaso isithombe sisi ngoba ngangimncane kakhulu. Ngangimncane ngingakazi lutho. Futhi-ke ukuhlukana kwabo angiboni ukuthi kukhona into anayo. Hayi angiboni. Kodwa ngiyacabanga-ke ukuthi njengoba umsebenzi wakhe abeyiphoyisa mhlawumbe bakhona abazobona mhlawumbe ividiyo then mhlawumbe bakhona ukuthi basincedise ngoba ukwazile ukumenshina igama lakhe nesibongo nokuthi ubehlalaphi. Pick Up Gumede. Ngicela ungiphindele ma indawo. Babehlala e-10 ngesimanga sokuthi ngo-1968 bakhishwa abantu ukuthi bahlale lapho. Abanye bahanjiswa kwezinye indawo, abanye bayiswa koNdengezi. Ngizwa-ke kuthiwa mayesho uthi yena bahambisa umndeni wakwaGumede wanikwa indawo ematsetseni. Mangizwa-ke. Okay. Hayi siyathemba ma ukuthi kuzwakele nababukeli emakhaya mhlawumbe makhona othi me-pick up akhumbule uzokwazi ukuthi asisize kakhulu. Ngabonga kakhulu i-closure nje ngiyayidinga for ukuthi uma ngabe nabazukulu bami bazi ukuthi bavelaphi ngoba akukho kufihlakela ongayi kuvela akekho futhi ongafisa ukwazi imvelaphi yakhe. Ngiyathemba ukuthi ama-siblings ami angeke aze angijaje ngaloku ngoba imfihlo eyayikhona vele. And kubalulekile phela ukuzazi, kubalulekile because kuthiwa akukho kufihlwa ongakuvela. Yonke into inendlela yayo yokuyiveza because manje usukhulile umdala uney'ngane unabazukulu kumele bayazi imvelaphi yabo. Ngokunjalo. Ngabonga kakhulu ehlelweni mase bangifunisa. Hayi siyathemba mawuthi bazosilekelela bazosisiza sikwazi ukuthi simthole ubaba. Babukela emakhaya nani niyezwa-ke uma unesicelo sokufunisa ubaba wakhe, ubaba Gumede. Ngiyathemba ukuthi nimzwile libeka udaba lakhe igama lababa uPick Up Gumede owayekade eyiphoyisa. Ngiyathemba ukuthi nawe baba makwenzeka yihlobo noma naye abamazi ubaba Gumede ukuthi siyacela ukuthi asisize. Nayi indodakazi imdinga bakithi impilo ayikho right. Siyacela baba Gumede nawe la ukhona ukuthi uziveze bakithi emntwaneni ukuze kwazi ukuthi akwazi ukuqhubeka nempilo. Babehlala e-10 Siyabonga bakhulu babukele emakhaya. Siyacela ukuthi nisilekelele simsize umama sitholakale ubaba Gumede. Siyabonga kakhulu.